Nina bendlovena amandla nazi indaba ze1KZNTV nifundele uphilano kaCebekhulu kamzimba umntwana uyakhuleka sanibonani. Ake sibheke lezo ndaba esithi yizo ezihamba phambili namuhla. Kukhonye inkatha Kolokuchibiyela eThekwini. Abasebenzisana nohulumeni bakhala ngokukhokhelwa kamuva. Kanti kwethula amaphoyisa amasha koETHEKU. Sanemukela kwindaba ze1KZNTV. Iqembu leNkatha Freedom Party lidle kumhlanganiso kuukhetho lokuchibiyela linqoba ku-Ward 99 emagabheni eThekwini ogwini oseningizimu nesifundazwe KwaZulu-Natal. Le ward esolokwathi inhloko ibingaphansi kobuholi beqembu likaKhongolose. Uhlalo weqembu le-IFP KwaZulu-Natal uThamsanqa Ntuli uthi bazizwa bethobeka kakhulu ngokuthi umphakathi ubethembe ekutheni basebenzele wona ke lo mphakathi. Kuzokhumbule ukuthi iqembu le-DA libambisane nele-IFP ekutheni iqembu leNkatha linqobe kule ward. Iqembu leNkatha Freedom Party seliphinde lazidlela amahlandla ngokunqoba uWard 99 kukhetho lokuchibiyela endaweni yasemagabheni ogwini oluseningizimu nesifundazwe KwaZulu-Natal. Kanti kufanele nokuqopheka komlando ukuthi iqembu le-IFP lithatha iwadi osoloku kwathi inhlo ingeye-ANC. Kubonakala kwenyuku kwesekwa kweqembu le-IFP eningizimu nesifundazwe njengoba sekuyiwadi yesibili le abayinqobayo. Usihlalo weqembu le-IFP esifundazweni uThami Ntuli uthi bazibona benza kahle kakhulu kukhetho luka-2024 uma bethola ukwesekwa okungaka. Unqoba kwethu kwesithatha iwadi lokho emlandweni kwabeka ANC into enkulu kakhulu kwabe iqembu le-IFP ekhombisa uhambo lwethu ngempela oluya ku-2024 luhamba luzobe lukanjani. Futhi ukunqoba kwethu kulandela ukunqoba amawadi amaningi la sifundazwe KwaZulu-Natal ngesikhathi kunenketho zokuchibiyela. Alawa babecabanga khona ukuthi unqoba kwethu ngo-2021 kwakuyiphutha kodwa manje bayabona ngoba unqoba nje eThekwini sesinqobe kuyi-south part of iTheku kukhombisa i-IFP iyakhula kuyo yonke ingxenye ezeKwaZulu-Natal. Siyazi ukuthi umsebenzi womntwana aphinde angene yona esikhulumelayo kuzo zonke inketho noma ngabe ezokuchibiyela. Umphembu uthi beyiqembu leNkatha bazizwa bethobeke kakhulu ngale nqophamlando wabese bonga umphakathi ngokubeseka. Sithobe kakhulu kubavoti balaphayana eWard 99 eThekwini abasethembile kulolu khetho lokuchibiyela ikakhulukazi besinikeza umehluko omkhulu amavoti angaphezulu ka-1700 umehluko njengoba sithola amavoti angaphezulu ka-4000 silandela ANC ngamavoti awu-2000. Lokho ukunqoba kwethu ngoba leya wadi kusukela emlandweni lokho yaphathwa iqembu le-ANC kodwa i-IFP inqobe ngalamalengiso lokho kusenesithobeka kakhulu. Esithemba ukuthi ukhansela wethu uJane Naidoo uyobe sesebenzela umphakathi ngokuhlonipha nokuthanda. Iqembu le-IFP lithemba labantu esifundazweni saKwaZulu-Natal, lithemba komasipala ikakhulukazi waseThekwini, umasipala onenkinga eziningi eyikhombisa ukuthi ubuholi abukho ubuholi obuqotho. Ezindabeni ze1KZNTV kube kuZamando Sicele ngiseThekwini. Osomabhizinisi abasebenzisana neminyango kahulumeni eyahlukene bakhala ngokulinda isikhathi eside uma ngabe sekumele bakhokhelwe imali yabo. Bakusho lokho ngesikhathi kunomhlangano obuhle lomnyango wezezimali kulesifundazwe esidara eMgungundlovu. Okunye bakuvezela ukuthi babona sengathi abantu abasha kanye nezingqalabutho zomkhonto wesizwe bavalelwa ngaphandle ngamathuba emisebenzi. Osomabhizinisi abasebenzisana nohulumeni base babhekana nezinkinga uma sebelinde ukukhokhelwa. Siba nenkinga service providers thola ukuthi umsebenzi wenzile and then the 30-day period surpasses but still you don't get your payment, and then when you try to liaise with whatever umasipala department uthola ukuthi it's not an issue of imali ukuthi ayikho but ngisho ukuthi negligence. Yeah, because a lot of times ngifika kuthiwa mina my invoice is still at user department, of which user department usuke se aware ukuthi okay sengiwenzile vele umsebenzi wami, understand, and the invoice I'm sure it reaches him after registry in a matter of a week or so. So uthola ukuthi ngilinda like 2 months and then I involve Department of Treasury ngithi cela ningisize get my payments. Nabo uzothatha isikhathi sabo understanding ukuthi phela basizi mina ngeke. UTheko Mthembu uthe yena abantu abasha ubone ngathi bavaleleke ngaphandle kanjalo namasosha omkhonto wesizwe. Isikhathi beshintsha i-PPPFA okuyi Preferential Procurement Policy Framework Act le bashintsha le ngo-2017 la izinto eziningi mangabe mhlambe kuno main contract noma kune project ngakini
beku-include i-youth, ku-include abantu abakhubazekile, include ama-military veterans, include abantu besifazane, but kuleya 2017 kuleya 2022 sishintshile ke manje khona abangasekho kulento zana ku-designated groups, shintshile nangendlela abayibiza ngakhona seku specific goals. So kuma specific goals khona ama groups angekho, like youth na military veteran access specific ukuthi now a benefit kulama project abakhona nje throughout South Africa. Isikhulu semqathango yamathenda emnyangweni wezezimali KwaZulu-Natal uSanele Khomo uthe bebethula imigomo emisha. So usuku namhlanje was basically about iland ama regulations lawa asanda kukhishwa Minister of Finance, Preferential Procurement Policy Framework Act. If you recall, there was a case around regulations that falls under Leo Act, Preferential Procurement Policy Framework Act, and those regulations of 2017 were challenged by AfriBusiness, which is believed to be a business wing under AfriForum, and they were successfully challenged. And ngalo ndlela kusho ukuthi a constitutional court yawachitha, meaning they were set aside. Now, ngaleyo ndlela kufanele uMinister of Finance ayishuwisha ama-regulations amasha, which is called promulgation. Now, njengoba se-promulgate ama-regulations amasha aqala ukusebenza mhla ka-16 January 2023. And our role now as a transversal policy under office like provincial SCM within KZN Provincial Treasury is to roll out those regulations. Make sure ukuthi ama-officials ayazi njengoba tubabona bekhona, make sure ukuthi ama-service providers ayazi, because that is a backbone of procurement. Ezindabeni ze-1KZNTV ngu-Ayanda Dube, ngisesidara ngaphandle kwaseMgungundlovu. Ukuphepha kwevakashi kanye nabahlali khona kuzoba ke phambili eqhulwini kube semqoka ngalesikhathi amaholidi eThekwini. Lokhu kudalelwe imeya lomasipala uMxolisi Khawunda ngesikhathi ke kuqhubeka umcimbi wokwamukela amaphoyisa kamasipala iTheka ngaphezulu kwama200. Ekhuluma neziko lezindaba uMbimbi uveza ukuthi amaphoyisa azokwengezwa kwavele ke ekhona kanti azochithwa kuzona zonke ke indawo ezingaphansi kwalomasipala kuhlanganisa nalezi engamalokishi kanye nezisemakhaya njengoba ke ngaphambilini bezinganakekile kakhulu zona ekubeni ubugebengu budlangile kuzona. Ngemuva kwesikhathi esingangenyanga ungqongqoshe wamaphoyisa kuleli amemezela uhlu lweindawo ehamba phambili ngobugebengu kuleli nalapho ke abala namalokishi angaphansi kweTheku, lo masipala wethule amaphoyisa amasha azoqinisekisa ukuphepha kwevakashi okulendeleke ihambele isifundazwe KwaZulu-Natal ngalamaholidi. Sinyusa izinga lezokuphepha manje nje siqeda ukukhulula amaphoyisa amasha nalabo abarecruitiwe abanye abalengiselwa ku200 abazoqinisekisa ukuthi ezokuphepha ziyaqinisekiswa kakhulukazi lapho abantu bezobegcwele khona ngomningi nakuma festivals ezobe sinawo isema malls secondary towns afana nako Sipingo ko Pantown ko Verelem ko Thungathi nezinye indawo nasemphakathini kakhulukazi nendawo zezokuvakasha baqinisekisa ukuphepha. Sibanikezeke umyalelo oqondile ukuthi abenze isiqiniseko ukuthi bakulungele bamngomumo ukubhekana noma ingasiphi isimo abavakashi bethu abazobebhekene naso. Leli dolobha laziwa kakhulu ngokheha izinkumbi zezivakashi ngalesi sikhathi, kanti kusukela kuhlasele ukhuvethe lehlile izinga labavakashi. Okuphinde kwahlikihla usawoti esilondeni ukuhlasela kwezikhukhula ezadala ukulimala kanzima kwengqalazinda nokuze kube manje kusenomthelela omubi ikakhulukazi emabhishi. Ukhawunda uthi ke iningi lamabhishi selivuliwe kanti bangaqinisekisa ukuthi ke asesimeni esifanele njengoba ehlolwe ikhawu okuchwepheshe abehlukene. Siyafisa ukwazisa abantu ngokuthi amabhishi ethu avuliwe amaningi awo futhi sibazise abantu bakithi ukuthi
ukuya kwabe amabhishi ayahlolwa njalo amanzi ukuthi asezingeni elihle yini water quality futhi ke asisebenzi sodwa sisebenzisana nezinye inhlaka eziyimele ukwahlola amabhishi ethu. Ngikhuluma nje lawa asavaliwe asomhlanga amabili lawo mabhishi angasavulwe ngokukhulu ukusheshsha ngoba ama result imphumela emibili esayitholile ithi konke kuhamba kahle. Sesilindele nje yesithathu ngoba sike silindele izibe emithathu imbiko ukuze siwavule amabhishi ethu. Lama bhishi kavuliwe lasePoint, uShaka Marine, Eddington, Country Club, South Beach, iWest Beach, North Beach, iBay of Plenty, iEnsties Beach, uMdloti Main, Toti Beach and Pipeline Beaches. So wonke ke lama beach kakhulukazi uMdloti avulwe wona ngoba iDepartment of Environmental Affairs kwiprovince sinikeze ilungelo lokuthi simaswavule. Lawa ke asavaliwe kodwa na ungekudala ngasavulwe iThekwini, iLaguna, iBrighton Beach, uMhlanga Main, uMhlanga Bronze, iWestbrook, iReunion, iWarner Beach, uMgababa, eMnini and Venkel Street. Gabekho abantu abazovumeleka ukudayisa noma kuphi kuzosuswa bonke-ke abahlala emgwaqweni njengoba kuhlalukile ukuthi iningi labo liqhuba izenzo zobugebengu kanti namaphoyisa azobe echithiwe emalokishini kanye naseyindaweni zasemakhaya imbala kudonswe ngendebe wona amaphoyisa ngobugebengu. There'll be no reason for you to look for a drink. That drink you'll afford it because we'll pay you. And we are going to pay you every month. Please don't look for a drink. We have more drinks here with the salary that we offer to our officials. And you can buy even a case of drinks. You don't need a drink from a person who have not adhered to the road rules. Enforce the Traffic Act as is, without any favor or fear. Enforce it. You are not here. Indaba enziwa KZNTV kube kuntombi khona Mvubu ngiseThekwini. Ungoti kwezesayensi ongaphansi kwesikhungo sezesayensi nobuchwepheshe iZulu Science Center uNtsikelelo Malinga uthi ukuphehla kagesi kusetshenziswa ilanga nomoya isona lesixazululo esingasombulula ingqinamba yokucisha kagesi kulelizwe. uMalinga uthi ukwethulwa ngokusemthethweni kwalolu hlelo kwiWorld Science Forum ebikade kubanjelwe eKapa ikhona kokuyigxathe elikhulu nasekuthuthukiseni umnotho wakulelizwe kanti kuzogwema nokuguquguquka kwesimo sezulu okudalwa ngamalahle okuphehlwa ngawo ugesi osetshenziswa lapha eNingizimu Afrika. Injengalwazi kwezesayensi ngaphansi kwesikhungo seRichards Bay esaziwa ngeUniZulu Science Center uNtsikelelo Malinga wenanele ngamazwi afanayo kulawo ososayensi abaphakamise ukuthi kusetshenziswa ilanga nomoya ukuphehla ugesi kuleli okwaziwa ngegreen hydrogen energy nokuyisethulo esivele kwiWorld Science Forum ebibanjelwe eKapa ngesonto eledlule. uMalinga uthi lendlela yokuphehla ugesi izoba isona sisombululo ezinkingeni zikagesi ezikhungethe lelizwe. Hanya kwelanga ukuthi kungasisiza kanjani ukuthi sikhande or sikhiqize ugesi ekakhulukazi ngoba lapha eSouth Africa sesinenkinga kakhulu ye load shedding and we are seeing ukuthi ikholi inama detrimental effect to atmosphere in terms of your greenhouse gases and global warming at large. So ukusebenza ke kwagesi ke siyakwazi ukuthi sibone ilanga nokukhanya kuya kuma panels ethu which are then converting or ukushintsha inhlobo ye energy lena esuke iyilight ikhiqize iveze ini isiba ini ugesi then that electricity can be used ke ukwenza into eyiningi as we saw that electricity was actually then converted or change into mechanical energy kade sibona leya disk yethu seyinyakaza nanokuthi ke newind nawo futhi amanzi siyakwazi futhi ukuthi siwasebenzise ukwenza umkhiqizo onjengo gesi obaluleke kakhulu empilweni zethu. uMalinga uthi kufanele kufike kugcineni ngokusetshenziswa kwamalahle ngenxa yokuthi ke kunomthelelo omkhulu ekutheni kube nokuguquguquka kwesimo sezulu. Amalahle asebe nomthelela omkhulu kulokhu esikubiza ngama greenhouse effect
ne-global warming, which is increased carbon emissions into our atmosphere and actually causing then ukuthi sigcine sesifila lokushisa okungaka esikuzwayo lapha emhlabeni. Kanti ke lokho esikhuluma ngakho thina lokho ngama renewable resources i-energy nje lena free evela kumdali esikwazi futhi ukuthi singathatha advantage yayo isenzele ugesi wamahala. Kanti uDokotela Derek Fish ongomunye wongoti kwezesayensi khona Belo eUnizulu Science Center ebuzwa ngesimo sokushoda kwamalahle kuleli. Udokotela uFishi ukhwele wadilika kubaphathi baka Eskom njengoba ethi inkinga yokucisha kagesi kuleli ayibanga ukushoda kwamalahle kepha inkinga ilele kubaphathi benkampani uQobo. I want to say very often science and scientists get blamed for problems, and our power generation problems at the moment are not because of coal. South Africa is coal rich and has enough coal to keep the lights on, but there's been a combination of corruption and mismanagement which has caused the problems that we have. Unfortunately, we could change the fuel source, but unless the management changes, we are not going to have any difference. Ezindabeni ze-1KZNTV kubika umqondisi Miyeni ngeSrichards Bay. Ake sithi shelele itolo mbukeli sophinde futhi sibuye nezinye zendaba zethu. Asibongene nabesilo siphinde futhi sinamukele nisabukele zona izindaba ze-1KZNTV nazi indaba okuyizona esithi ngezihamba phambili namuhla. Kukhonye inkatha Kolokuchibiyela eThekwini. Abasebenzisana nohulumeni bakhala ngokukhokhelwa kamuva. Kanti kwethula amaphoyisa amasha koETHEKU. Umhlanzi wezepolitiki ozimele uThembinkosi Njeya uthi njengoba kuleli libuswa ngomthetho enkantolo uvuna inkantolo kaLobeli isekelele meya omkhandlu udolobha iTheku uphilana Mavundla kumenza besendaweni kahle kakhulu izisinqumo seqembu likaKhongolose kube ngesokugcina limphucile lesisikhundla. Unje usho kanjena ke ekhuluma neziko lezindaba ukucubungula udaba lokususa kaMavundla izinkantolo enkulu yaseThekwini bikhipha isinqumo sokuthi lungadingidi udaba lakaMavundla emhlanganweni wamakhansela kulomasipala ngasekuqaleni kwesonto. Umhlazi wezepolitiki oyimele uthi-ke kusengenzeka inkantolo inqume ukusibeka eceleni isinqumo seqembu likaKhongolose sokususa loyo obengusekela meya womkhandlu udolobha iTheku uphilani Mavundla kwazise inkantolo enkulu yaseThekwini ibimkhiphe phambili yathi-ke malingadingidwa udaba lwakhe emhlanganweni wakamuva wamakhansela. Ngicabanga ukuthi uMavundla usendaweni right kakhulu njengoba inkantolo ivune yena iANC uma ngabe ukuthi bayamkhipha njengoba sebemkhiphile ke ngendlela abamkhiphe ngayo abanayo ichoice ngoba inkantolo ibachithile kakhulu ngoba eSouth Africa kufanele siqonde emsakazo ukuthi yonke into esebenza ngokwemthetho uma ngabe ukuthi yonke njengoba inkantolo ibachithile noma ingavumelananga nabo ukuthi lokho abakwenzile isinqumo sabo usho ukuthi sisethwa aside kahle kahle inkantolo ngokolimi lenkantolo usho ukuthi lokho kusho ukuthina kusho ukuthi kunemgomo nemithetho engalandelanga kahle ngoba siyazi ukuthi yonke into uma ngabe kuzokwenziwa mhlawumbe ukuthi kufanele kube nekhansela ikhansela esemthethweni esuke ineagenda kwiagenda la kusuke ukuthi bonke abantu bayazi ukuthi kuzobe kukhulunywa ngane hayi kube khona umuntu ozoveka seqhamuka njenge surprise kuthiwa siyakhipha njengamanje iagenda bengenayo so ngalokho uma ngabe yonke lo mgodulo bengayilandelanga sibona ukuthi ke ngeke baze bawine baqhubeke baye phambili lokho kuzobaholela ekutheni ukuthi mhlawumbe inkantolo uma ukuthi mhlawumbe kuyaqhubeka bese kudinga ukuthi mhlawumbe efanele ukuthi kwenziwe i-by election lokho singazi ukuthi makwenziwe i-by election bona njengoba bengahluleka ukuthi bathole u50+1 manje kungenzeka yini baphinde bawuthole lo 50+1 mawukuthi bakuqinisekisa kanjani lokho ukuthi kuyokwenzeka. Sekuwumlando ukuthi ke uMavundla uke waba usekela meya walomkhandlu njengoba kuzokhumbuleka ngeledlule kube nokuphazamiseka kwalomhlangano ngemuva kokuba iqembu leANC liveze ukuthi selifuna ke isihlalo salo esamnika sona ngemuva kokuba iqembu likaMavundla iABC lasiza uKhongolose ubuyele kulomasipala ngokukhethelwa ngonyaka owedlule. Ngemuva kwalokho uMavundla ubabele enkantolo nefike yamvuna. Yize kunjalo kuthe kuhlala lomhlangano kuleli sonto sathathwa isinqumo sokumgudluza uMavundla okukhulumela lomkhandlu ethi ke bebelandele yonke imigudu efanele. Kuneyintsolo zokuthi uMavundla ubengazwani
nemeya yalomkhandlu. Inkulumo eziningi esingengizizwe uma ngabe ekhuluma ekakhulukazi uyena oyumuzi ukuthi mhlambe ukaddress izinto esuke zithinta umphakathi waseThekwini uyena oyakhulume like njengemeya angisho ukuthi mhlambe ngiyamandamine ubaba umeya weTheku ubaba Khawunde kodwa ke izinto eziningi kuma interview amaningi esingengwezwe uyena oyakhuluma uza ukuthi mhlambe ebantwini uyakwazi ukuthi abanikeze lokho abasuke bekudinga noma impendulo abasuke beyidinga ngaleso sikhathi. Ukuphuma kamavundla kudide abaningi njengoba iqembu le-EFF lavota ne-ANC ukumkhipha nokwenza ke ngacaci noma lamaqembu asazoba nokusebenzisana. Unjeya uthi ke uma ukhongolo uthathe lesinqumo lingekho iqembu osovumene nalo kuzophoqa ukuba kube nokhetho lokuchibiyela kwazise lalingawuphumelelanga ngamalengiso umkhandlu. Into esuke ibe inkinga ke manisuke ukuthi ningena kwisivumelwano kwe-coalition kusuke nihlanganiswe into eyodwa kuphela ipower kodwa uthola ukuthi izinto eziningi zenu azifani noma ziyahlukana. Iyona inkinga ke esuke ibe khona ke lapho ingakho kubalekile ukuthi mhlambe uma ngabe ningena noma ngabe kuthiwa iphi coalition noma siphi isivumelwano soningena kuzona kube ukuthi zonke izinto zenu zicommon kuloko kuye kubanga ukuthi inkinga ibe encane kodwa ke sibonile ukuthi laphana kokuthi kuphela kwakwamandla izinto eziningi engicabanga ukuthi abavange baze bavumelane ngazo ngoba kwase kuphuthuma kakhulu mokhumbula kahle ukuthi ngesikhathi engakwazanga ukuthi kukhethwe usomlomo kwasuka sekushawana laphana ngaphansi komkhandlu kwe-council lokho kwenza ukuthi ke mhlambe babe sebe ngaphansi kwencindezi kakhulu ukuthi babe ngasena choice noma ngabe ezinye izinto mhlambe bengayithandi noma kodwa babe ngasena choice bagcine sebekwazi ukuthi bavumelane ukuthi baphathe umkhandlu. Eyindabeni zwa-KZNTV kube kuntombi khona Mvubu eThekwini. Maningi amathuba okufukula umnotho nawukudala imisebenzi kuhlelo lokuthuthukisa isifunda uMgungundlovu okuyinhloko dolobha esifundazwe KwaZulu-Natal. Lokhu kuveze inhlangano esebenzisana nomasipala iMida lapho bekwethula khona kuhlelo oluchazwa kabanzi ngalolu hlelo kanti ke isikhulu esiphezulu kwaMida uMichael Newton uthe ezinye zezinto ezokwakhiwa ke isikhumulo sezindiza esikhulu ukunalesa sikhona njengamanje njengoba sikwazi ukusetshenziswa ngamabhanoyi amakhulu. Kuthi lesi sifunda sinothile futhi kakhulu ngomhlaba kanye nokunye. Inhlangano ethuthukisa umnotho uMgungundlovu Economic Development Agency kafushane uMeda ithe isizihlaziyile izindawo okuzokwakhiwa kuzo. What we've done is we've identified a number of bigger projects through the National Minister of Agriculture, Minister Kolokuchibiyela.Kwethulwe. We've been able to free up 420 hectares of land, of agricultural land, adjacent to Camperdown. So we're busy with the Camperdown new city there. We're then also able to look at an airport. We've been able to identify on the way past Ashburton, on the right-hand side as you're approaching Maritzburg, Line Park Airport. So we've got a 2 billion rand spend there. We've received interest from a German company called IDK to put up a green energy hub, and they then want to work with the community there, putting the two together. Esinye isikhulu uSandile Gabela uthe sekusemume ukuthi kuqalwe nohlelo lwezolimo eMoy River. Duzane komlazi road kunama investors asethenge ispace lapho ngoba afuna ukuthi ke enze ifactory yogwayo hlaza. Ugwayo hlaza ke besuwazi thina njengogwayo obhenywayo. Kodwa manje mawuthi uyabuka kahle kuma commodities usungawabala zafike ku50 mangaphosisi. Gwayo hlaza uyatshalela ukuthi wakhe amacembi okulapha ayenziwa noma iyasetshenzisela ukuthi yakhe impahla yokugqoka, iyasetshenzisela ukuthi ibhenywe, iyasetshenzisela ukuthi yakhe ama bricks lawa ezakhiwo zokuhlala maningi ama commodities angavela lapha. uGabela uthe kuzoba khona ifemu yomthunzi wezinkukhu eMlazi Road. Into enhleke ngama projects abanama planning stages angafana. Uhlelo nje lokuqala olubonakala ngazuthi luzo thatha indawo masinyana uhlelo le-agri-park oliseMoy River la sinama investors khona ase-Saudi Arabia nama-investors ase-South Africa jointly. Yona seyingaqala noma inini ngoba izinto zama-feasibility studies sesizenzile saziqeda sekuyimeko yokuthi ke ngoba bona banephupho lokuletha iplant yabo efida inkomo ezibizwa nge-Wagyu beef njengamanje ziseLesotho. So banephupho ke lokuthi bazilethe la eSouth Africa. Indawo abayitholile abayithengile bona as investors ibizwa ngeGreenfield lapha eMoy River.
So ngokwayo yonke into ekhulumisana nezinhlelo zokubeka leso sakhiwo, we are good to go now, and that is why ke sithi ke enye ama projects ebonakala ukuthi ke izokwazi ukuthi ithathe indawo masinyane. Ezindabeni ze1KZNTV ngu-Ayanda Dube ngibika semgungundlovu. Iyaqala kusasa lokho kusaya ingqungquthela yokukhetha ubuholo obusha benhlangano ebusayo ukhongolose Nazareth eGoli esifundazweni sase-Gauteng. Ekhasini lenkundla yethu yezokuxhumana uFacebook elithi 1KZNTV News sibuzile ukuthi ngakube ngobani ababhekekile kule nhlangano ukuba amagama abo baphakanyiselwe esikhundleni eziyisithupha ezinkulu phecelezi top 6 abangaletha kubumbano kanye noshintsho kule nhlangano eseneminyaka engaphezulu kwekhulu yasungulwa kanti babese bephawula kanje. Usandile Vegaristo cebekhulu uthi game lena edlalwa lana bonke labantu bayafana. Andile Biyela uthi sicela kubuya uRamaphosa please, he is doing a good job. Kanti uLindani Sisi biye uthi akekho umuholi lapho osomathuba nje kuphela abagaqela okuthile kube bakhona ngaba kunjena kwamanje sisabona kuphumisela kungene elinye ayophela nenike. Kanti uZwelihle Fakuthi uthi akekho noyedwa bayafana beze ngemali hayi ushintshe impilo zabantu. Kanti uMthokozisi Mali Shongwe uthi as long leyo top 6 kuyi-ANC akekho yolethu ubumbano noshintsho. ANC ehlulekile idlalile ngabahlali base South Africa. Ngivisa ngathi abantu bengavuka emaqandeni bekhipha iANC buka nje uma una 35 kuthi usumdala for ukuqashwa. Ngathi yini nje leyo. Kanti uShezi Petros Sibongiseni uthi akuhlakazwe lenhlangano kuphele ngaya akukho kusayolunga bonke bayizigebengu ngisho nabalandeli bakhona igebengu. Kanti usibonelwa kaMpandla uthi Dlamini Zuma is the best. Ake siphinde sithi shelele ezitolo umbukeli sophinde sibuye nezinye izindaba zethu. Asibongene nabesilo siphinde futhi sinamukele nisabukele zona izindaba ze1KZNTV nazi indaba okuyizona esithi ngezihamba phambili namuhla. Kukhonye inkatha Kolokuchibiyela eThekwini. Abasebenzisana nohulumeni bakhala ngokukhokhelwa kamuva. Kanti kwethula amaphoyisa amasha koETHEKU. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli bizo 7.24 cents maqhathaniswa nedola laseMelika libe ngu21.36 cents kubhondo waseBrithani libe ngu18.37 cents kwi-euro yase-Europe kanti intengo yegolide yona ime $1,794.71 cents ounce uthi intengo yelo ngahluziwe yona ube ngu$82.70 cents umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Zigcine iguqele inkundla zase-Afrika iMorocco bese kuyizo zodwa bese yisele kwindebe yomhlaba kwayivele zonekazi eAfrika. iMorocco kuyiguqiswe iFrance evikela kwesicoco ngamagoli ka2 eqandeni namagoli avalelwe ethini nguTheo Hernandez ngomzuzu wesihlanu umdlalo kuqalile kanye noRandal Colomwani ngomzuzu ka79. iMorocco kuyiphume kulomqhudelwano nje iqopha umlando ngokuba yizo lokuqala ukwedlulela esigabeni sama-semi-finals endebe yomhlaba eAfrika. Ake sibheke nasesimo sezulu esingalindeleka. Nina benyathi emnyama kandaba ejame ngomkhonto ophezulu komzimvubu amamponda isabo kuyehlela ziyagoqa bese iphaka namuhla kuze kube ngokuzayo.